Singibona lesi sengathi sikhulu sesina how many years manje? Sina 10 months. Ifamily yami mina ayingifuni ngoba ayifuni umthwalo ngoba njengimithi and isikhathi sizofika. So angazi ukuthi nami ngizoyenza kanjani. Angaze ngakuthengela ukudla. Uyathenga wena ukudla. Endlini kugcwele amabhodlela webhiya la akunakudla la. Ngibilisa amanzi esithofini. Cabanga ukuthi ngizodlani. Cabanga ukuthi ngizodlani kanjani. Mama, engakhomba umuntu. Wayikhomba umuntu. Hayi sokuphakamisa wena. Phakamisa mina ngerent. Simpakele endlini. Yabeleka lo mntana baba. Mama ngicela ungambambi kanje. Ngicela nimbambe kahle. Ngicela umvale. Yabeleka. Ngicela umfake endlini ma ngiyacela. Sibusiso gaze nengubo uyathetha lo mntana. Uyathetha. Hayi. Molweni mandizibulisela lapho kuninonke emakhaya. Elami igama LAVAWS pronounce love asinkumkane. Abandaziyo banibiza ngoMr Nzokulayita mshanami. Well namhlanje guys isilana kwa Mam Thembu ne. Oya sibhalelwe ngumama lana uthi kunengxako nayo nabaqashi bakhe. So mama kunjani? Ndiyaphila ngosakho njani bhuti? Ndiyaphila ngizokubambela mntomdala. Mama bengisacela nje usichazele ukuthi why usibhalele namhlanje andiyibonile imessage yona manje ifunda phaka kuJozi Bioscope cha anizange ngisa understand ukuthi mhlambe ne feeling oyifilayo nifuna uyiva from wena ukuthi why usibizile namhlanje la ekhaya. Apha abantwana bamandlali. Ndiqashise abantwana apha eromini yami. Abantwana bayanhlupha bahlala besilwa njalo. Kudala nibaxosha apha endlini bamabahamba apha eyadini yami. Baloko benithembisa ukuthi basobe baphinde balwe. Ngakumba umfana uSibusiso. Intombazana yona yenza into ngosibusiso lunengxaki. So ndiyabaxosha ndize kuniba nincede. Ndiyabakhupha ngosendikhuqukile ngabapha eyadini. uSibusiso i-boyfriend kaSisi? I-boyfriend kaNatasha. Sisi unjani? Ngiyaphila bhuti kunjani? Ngiyaphila ngivuma nguNatasha ngithi. Yebo. Sisami bengisacela usicelele ukuthi mhlambe kusuke kutheni mase ngabe uyalwa ngoba ndiyabheka ne-situation i-condition yakho ukuthi ayikho right wena sisi wami. Kusuke sokutheni why yakulwisa uSibusiso? Mina ngihlala ngale boyfriend yami ebizwa nguSibusiso. Kahle akusi indoda yami. Sihlala sonke soyithu erumini. Makaphuza buya adakiwe uyangishaya. Angishaye akathengi nokudla ngisho endlini. Ukukhuluma nama girlfriend phambili kwami akangihloniphi. Bese ngiyambuza ke yini lento eyenzayo phambili kwami? Uyaqala ulwa nami uyangishawutha uyangithethisa bese lapho siyalwa ke. Nebese niyalo. Uke wazama ukuthi mhlawumbe ngoba uyakhala umama. Uke wazama ukuthi ubize uthethe nabantu befamily bayakwazi ekhaya ukukhuphele something mhlawumbe. Akakhiphanga something ekhaya lutho nje. So nama angikwazi ukuya ngiyocomplaina kubo ekhaya. Ifamily yakho yona ithini because uyasho mala ukuthi kudala ezama ukuthi enixoxe ukuthi hayibo cela niyothola indawo kwenye indawo. Ifamily yami mina ayingifuni ngoba ayifuni umthwalo ngoba njengimithi and isikhathi sizofika. So angazi ukuthi nami ngizoyenza kanjani. Yebo buthi. No sisami ngoba ushilo ukuthi umuntu wakho uphumile waya leyo yekhona. Nginethemba ukuthi uMr Jones because umunye security esebenzisana naye. Nginethemba ukuthi uzomfumana sive from yena uba kutheni ezoyenza into efana nale because ukhulelwe lo muntu. And ngomjonga situation I'm sure ixesha lakhe lifikile nani. Selihambile. Ndikhuqukile abantwana bami kudala nikhala. Kudala nikhala ngabantwana apha eyadini. Abanihlonipha apha eyadini yami. Kudala benihlonipha ndilali. Umfana lo ubuye enxilile njalo nje. Njalo nje bayalwa nalo mntana. Ndikhuqukile anibazi nabazali babo apho bahlala khona. So umyeni wakho yena uyasebenza? Uyasebenza mara imali yakhona angiboni ukuthi uyenzani ngayo ngoba ngisho ngekudla endlini akathengi. I-preparation yomntwana akakayithengi. Mangikhuluma nge-preparation uyangishaya. Hayibo. Singibona lesi sengathi sikhulu sesina how many years manje? How many months manje? Sina 10 months. Sina 10.
Man, umuntu wangithi ukuze ukhulelwa for 9 months. Angazi ukuthi angikhonanga ukubala or yini mara bathi nge-Thursday ngiye ebar and nami anginamali angazi ngizoya kanjani anginamali transport i-preparation ayikho. Manje bowuya mara kwi-check up because I believe umuntu omdala ukuthi ngomuntu wesilisa but ngolwazi lwami nje ngezinto ezenzakala emhlabeni ngiyacabanga ukuthi kube kumele ukuthi ebesiya kwi-check up nani uyaya kona ku-check up uke waya ku-check up Ku-check up angiyanga. so awu-check nje lo mntana awu-check ukuthi uhleli kakuhle or ukuthi ngabe kunenkinga ekhona Lutho angicheki ngoba mangiya lapha mangizoya lapha e-clinic ngizoya ngani ngoba i-clinic ikude nathi kumele ngigibele every month mangiya ku-check up so nami ngivele ngazihlalela nje ngizibalela mina ngokwami angikho sure ukuthi zithi 10 months or kanjani. wena sowubala ngenhloko Yebo. mhlawumbe unobangela ukuthi usibusise eze yenze lento yenzayo ngiyaxolisa sisi wami yini mhlawumbe ukuthi akasakuthandi mhlawumbe Angazi ngoba uthi mina ususpect ukuthi akusisiso sakhe ngokuthi mina ngitshola ngobhuti wakhe so angazi. uthi uthola nobhuti wakhe Yebo. kuke kwaba nento okayenza before mhlambe engayenza ukuthi kube nezinsolo okuloko ukuthi engaze sola ubhuti wakhe ukuthi niyajola Ubhuti wakhe mangicomplaina kuye bekeza mhlamba ngilethela isinkwa ngamaqanda makabona isinkwa abuza ukuthi sibuya phi lesi sinkwa ngisho ukuthi hayi ubhuti wakho ngilethele sona wathi why ubhuti wami athengela wena ukudla futhi yajola nawe kanti shuthi yebo shuthi ngitshola ngaye Akahloniphi lo mfana. No. Akahloniphi eyadini yami. Akahloniphi yamsokolisa lo mntwana abantu. Akahloniphi nikusumfana. Yikho abantwana bamdenda uquqa ndathi mandibhalele nini. Ndifuna nincede ninikhuphela abantwana apha eyadini uququkile ngabo. no ndiyabulela umuntu omdala ukuthi uqale wathetha nathi kuqala siJoseph Bioscope wathi mhlambe nathi sikubonisa uba because senicingela usisi mama zonke izinto ozibalayo uba uhlala nomuntu akamlobolanga uyambetha ngoke ekhulelwe akamphi nemali yokuthi eku-check up uyabona nezo zinto mhlambe uke unako ukucela ukutya apha kuwe mhlambe Unokucela ukutya kum ngamanye amaxesha nami ndimphakele apha endlini kum ibingekho le boyfriend yakhe yetshwaleni iyotshutshwala yona ngoba lo ndiyacinga uba nami ndingumzali ndimdala fanelekile into beyityile lo mntana kule meko akuyo. Ndiya-understand umuntu omdala ndiyabulela kakhulu for uba ube ngumuntu omdala kuye ngoba ndiyabona ukuthi uyatsho ukuthi akho family ekhona ndibona nemvula abantu abadala ndiyazi uMr Jones because nilinde uMr Jones apha ukuthi eze nalo Sibusiso Ndini. Alright mntana. Ya ndiyabulela apho kuwe mama ukuthi uyakwazi ukuthi ube nayo inhliziyo nokuthi ukwazile ukuthi ubize thina siJoseph Bioscope before ubakhuphele ngaphandle. Ngiyaxolisa wesisi because niyacinga ukuthi bebengasuka lana beyohlala komnye umuntu ufumanise ukuthi lo muntu akanayo inhliziyo wena onayo emyeka umntana abantu ekulemeko kuyo esokole engafumani nento yokutya uyayibona lonto. Ewe mntana. Ya ndibulela kuwe mama ukuthi as much as ekuhethe uSibusiso kodwa zange walahlela umntana abantu izandla. Xa bengaphinda mntanamu ndiyaphinda ndiyabakhupha andidlali xa bengaphinda ndikruqukile. So umuntu omdala ufuna kahle kahle Bethethile bathi bacela uxolo ngoku. so kahle ngoba silana mama bawuthi ufuna sikuncede ngokuthi kube njani kahle Nithethe nabo banihloniphe eyadini yami mntanami okanye baphume bayofuna indawo kwenye indawo bayohlala lapho bazawukhona uhlonipha khona ngoba banihloniphe eyadini yami anihloniphe indoda yakhe. no kuzomela uSibusiso esichazele nathi mama ngoba solinda yena efike uzokumele sichazele ukuthi kutheni ezothatha ezo abuse umfazi Nguye lo. ongoyisibusiso lo. Nguye. Oh, hey Mr Jones, thank you so much my good sir. Thank you so much. Akho situlo mama apha eduze mhlambe esikhona. Mfonini akho situlo esikhona apha ejaretini. Asikho isitulo. Ndiyazi mfoni ngicacile ukuthi Mr Jones asikho isitulo eroomini leni. Liphi iroom leni? Iroom lethu na. Ngingavuma ukuthi uMr Jones check isitulo lapho ngoba ndiyambona lokuthi uyagoloza nje fika. Yebo angayo-check. Mr Jones ngicela please check the chair there. He needs to sit down. Ndithetha nani eyadini yami ndikruqukile nguwe. My brother, Ndithetha ndibabhalele ndababazwa. my brother yini kanti wabane ngathi bane attitude. Ubhuti usuka phi?
Bengicela uze ngapha bhuti omdala uzomela la. Ngiyaxolisa ukuthi manje ubona senixoxa ngemibuzo uzosazi. Yini lento le? Ngicela uhlale phansi. Ngicela umsondeze nje la Mr Jones nizokwazi ukuthi ndibe nembona. Ufane yadini yami. Sibusisa. Mfowethu. Ndibhizi la ndiyancokola nomama. Umama ngumastandi wakho andithi. Ngumfazi wakho lo. Yebo. Umntana abantu okhulelwe ohlala naye la ungamlobolanga. So ngicela understandise la wemfoka baba ukuthi why yini ekwenza ukuthi uabuse umntana abantu ngapha ekhulelwe. Yena uthe ngiyamabhuza. Usuka phi ngokuphuthi? Kwamanje ngiyahlalela mina nabangani bami. So usuke emajideni. Ushiya imedia yakho ikulemeke kuyo awukhathalele ukuthi uthe una 10 months emithi lo muntu. Uthe una 10 months ekhulelwe so nizama uunderstand ukuthi umshiya kanjani umuntu omzalisile wena omkhulelisile I mean umshiye kanje uphuma uyohlala namajida ngaphandle. Udlile namhlanje ngesingawe umshiyela into yokutya. Bhuti omdala. Angimshiyelanga ukudla. Mara ngiyakwenza izinto la eroomini lakhe. Kokuqala irent ibhadala yimi. Ngimele ubhatale vele ngoba nawe uhlala lapha ngithi. Awuncedi yena unceda nawe. Yebo, nami mangilapha estradini ngisuke ngiphanda bhuti wami. Uyasebenza musu uphanda ini ngoba bathi uyasebenza. Hloniphe yadini yami. Uyamsokolisa lo mntwana abantu. Uyamsokolisa kanandaba nobutshile noba kajanga na. Lo mntwana abantu uhlala ekhala ngalo lonke ixesha. Lo mfana kahloniphi lo. Kudinga ngoba senze ndabiza mina nje abantwana bami. Mangikhuluma nawe awumameli mangithi thenga ukudla kumameli ipreparation yomntwana awuyithengi. Kokuqala ngiyamuzwa ukhala ngokudla ne. Kokucala lo muntu lo ngathola ihotman lami lifike la kwami apheka lo ukudla okuthenga ihotman lami. Irongo leyo nto. Irongo nibona irongo leyo nto. Umfazi wami nomuntu wami lo muntu lo. Wena umshiyeno ukutshephi ngoba umshiyela mbili. Athini ungatshi ngoba umshiyela mbili. Umshiyeno ukutya wena mhlawumbe. Umshiyela mbili. Athini awumshelanga kutya. Athini ubhuti wakho ungamthengela ukutya. Athini ubhuti wakho ungamthengela ukutya mbona bakho ukutya endlini. Mama ngisuke ngisemsebenzini. Niyasokolisa wena. Yamsokolisa umntana. Emsebenzi usebenzela ukuthi kube njani wena King yami awutshele mina usebenzela ukuthi impilo yakho ibe kanjani because I believe ukuthi ngoba usebenza kumele ngabe yini manje Yamsokolisa umntana baba. Mamela Ungibuza ukuthi yini awubona ukuthi nama pain la wayengibuza ukuthi yini manje ulwa nami kuthiwa ngibize laba bantu manje i-preparation yokuthi lo muntu mayengateta unazi izinto so uzithengile why ihotman lami yena wangafonile ihotman lami ifukwazi ukulifonela lizomthengela ukudla la bekungekho ukutya musa angithi bakunceda njengefamily angaze ngakuthengela ukudla uyathenga wena ukudla endlini kugcwele amabhodlela webhiya la akunakudla la ngibilisa amanzi esithofini cabanga ukuthi ngizodlani cabanga ukuthi ngithula kanjani wena mama engakhomba umuntu wayikhomba umuntu hayi sokuphakamisa wena phakamisa mina ngerent simpakana endlini yabeleka lo mntana baba mama ngicela ungambambi kanje ngicela nimbambe kahle ngicela umvale yabeleka ngicela umfake endlini mangiyacela Mr Jones ngicela nimbambe ingane yewe mfethu ubamba umuntu wakho la ngumuntu wakho lo ngeke Mr Jones bezobambana nomuntu kaloko okhulelwe kanje mama ngicela umfake endlini ngicela umfake endlini umuntu omdala yes yini yona kanti kwenzakalani no Mr Jones can you please come aside ngifuna ukwazi ukuthi gogo mama ngicela ubuza ma yo Hey, ngicela ubuza something. Eish. Oh, come guys. Ngicela ozala camera kai. Ngiyacela. Yim. Yo, mina ngifuna ukuyibona lento. Guys. Kubhlungu ini? Uziva njani mntanami gogo? Hey, uyathetha ufuna uphusa mntanami? Ufuna ukwenzani? Yo! Ufuna uphusa ngoku? Sibusisa gaza nengubo uyathetha lo mntana. Uyathetha? Hey guys, I can't. Mina ngeke phela ngize ngihlale lana. Bathi ugogo lo muntu ufila ngathi uyathetha. Ufila ngathi kunengane eza. Esibusisa awuzela. Ugogo uthi ufuna kwenzani? Uyathetha uNatasha. Ngicela uncedise ugogo mina ngeke ngingene phela la ngaphakathi. Let's guys so angazi sizolinda ugogo mayingabe uzokhona ukuthi
Mntambo khathalela umntwana. Yini usana oluhlangana. Yakhathali kangaka abantwana bami. Hayibo. Hayi ma. Umntwana mhle kangaka yena. Hey, nangu umntana. Ma usisi right. Lo mfana lo ungamama. Eka ubuka awuthola amanzi mani uphuzise lo muntu. Uphelele ngamandla utamanzi osela. Sana nceda. Kokho ngicela uhlale naye lo muntu phansi. Nikeza amanzi. All right mama. Ngamanzi aphuza. Yeka la. Yeka sela kumbe kancane. Aqabile. Yima uzizwa kanjani? Uzizwa kanjani? Sibale lana ngathi kunesinye manje ngathi kunento esimela. Yini mntanami uphansi ubuza. Ngathi senginyathela nento engamagazi la ma. Yini mntanami? Guys, hey. Ufuna nokosulwa papa. Guys, yeah niyabona nani. Sifikile lana understand niyaqala uyibona lento ebomini bami ngiyaqala ukubona kwenzeka into ekanje. Wasibusiso. Ngicela uzela wesibali. Buza amanzi lala mntanami lala. Mfethu uhappy mangabe ingane yakho ngicela uzela ngaphandle. Uhappy mangane yakho izozalwa ngalendlela. Iyakujabulisa leyo nto. Ngijabulisa. Manje ufuna if ingane yakho izale kanje vele. Hayi mfethu angifuni izale kanje ingane yami. Angazi kumele senze kanjani manje singahamba naye esibhedlela manje because I believe kumele Ngiyanicela mfethu. Angazi nokuthi unatha sugareni la. Blacksina. Ngicela uzela my brother. Ngicela uthathe icard lapha emotweni uhambe no my brother nithole something yengane encane uzobona wena ngomntana umuntu umntana yini ugogo. Uthi yini lo mntana intombazana okanye ngumfana? Intombazana. Ngicela Mr Blacksina nihambe niyothola something nisodibana nani esibhedlela so nikeza ama direction. Sharp guys niyabona nani into engiyibona lana angazi into esoyenza manje because ngiyabelieve ukuthi lo mntana kumele ethola ibirth certificate into ezifana naloko nokuthi utetala kanjani la endlini so ngiyacela ukuthi manje siphuthume sizomthatha sizothi ugogo zama ukuthi emthathe sizama ukumbamba usisi siyomfaka emotweni simgijimisele esibhedlela njengamanje. Mr Jones, can you please help me my brother? At least can we take the lady inside the car please? I'll see you on the next episode. Niyabona nani ukuthi situation isekanjani manje. Into soyenza usisi esibhedlela Mr Blacksina ozohamba ethatha icard bethengele ingane something ngoba ubhuti akathenganga next akunani into yokubamba ingane so kumele manje bethathe ingubo yabo abalala ngayo bekethi ukusonga umntana. Hayi kodwa Mr Jones, can we go?